Hallelujah. Ngizothatha leli thuba ngibingelela abazali. Hallelujah. Ngiyabingelela kubaba noma ngiyabonga kakhulu baba ngethuba. Hallelujah. Ngiyabingelela befundisi bonke bala ekhaya. Hallelujah. Ngiyabingelela i-5-fold yonke egameni likaKristu Jesu. Ngiyabingelela komama bonke intombi insizwa. Hallelujah. Ngisanda school ngibingelela. Hallelujah. Hallelujah. Ngizocela nje sima eBhayibhelini yethu. Sizofunda nje amavesi ambalwa. Siyaqhubeka nokukhuluma ngefaith. Hallelujah. Sizofunda uGenesis chapter 22. Sizofunda uverse 1 to 2. Sifunde ku9 to 10. Hallelujah. Ngizocela nje ngokuzithoba sitholile amfundele egameni likaKristu Jesu. Verse Genesis 22 verse 1 to 2 udlule ku9 to 10. Verse 1. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbraham wathi kuye, Abrahama, yena wathi ngilapha. Wayesethi thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo uIsaka uye ezweni laseMoriya unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engizakukutshela yona. Verse 9. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. uAbraham wakha khona ialtari walungisa izinkuni wabopha uIsaka indodana yakhe wambeka ialtari phezu kwezinkuni. Verse 10. uAbraham wayeselula isandla sakhe wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Usisikhulu Yesu wakho khuluma nathi namhlanje ngalo shintsho kwenza kwethu. In Jesus name, amen. Sifunda la indaba kaAbraham. uNkulunkulu kunento ayicelile ukuthi uAbraham ayenze. Hallelujah. So njengoba siqhubeka nokukhuluma ngefaith, bengicela nje sidlule la kancane. Omunye engabuza ukuthi what is faith? Yini faith kahle kahle? So masifunda uRomans 10 verse 17. Masibheka kwi-original translation sithola ukuthi faith comes by continuously hearing the word of God. Hallelujah. Ukukholwa kuza ngokuzwa njalo izwi likaNkulunkulu. Okusho ukuthi in order for your faith ukuthi ikhule udinga izwi likaNkulunkulu. Kungabi unawe ndeni wezwi likaNkulunkulu. Ufuna ifaith yakho ikhule udinga ukuzwa njalo izwi likaNkulunkulu ngoba ukukholwa kuza ngakho ukuzwa. Hallelujah. So how can we describe faith? Faith is described ngokuthi faith it is to grab things from the unseen world. Uzilethe kule realm esikuyo. Hallelujah. Ngicela uphile. Faith it is to grab things from the unseen world and bring them into the realm le esikuyo. Kuyini ukholwa lithi likaNkulunkulu lapha yakuma Hebrews kungukuqinisekisa ngezinto ezingabonwayo. Asiqinisekisi ngezinto esizibonayo ukuthi yes nazi zikhona, but ukukholwa kungukuqinisekisa ngezinto ezingabonwa. It is to grab things from the unseen world.
Hallelujah. Faith is the currency of the unseen world. Is ezweni elingabonwayo ila izinto zonke zizalwa khona. Ezweni elingabonwayo ila izinto zonke zizalwa khona. AmaHebheru 11 verse 3 uthi okubonwayo akuvelanga kokubonwayo kodwa kuvela kokungabonwa. Hallelujah. Ukuze lento yefaith uyibambe kahle, ngoba lento yefaith ikwenza uhluke kubantu. Into yefaith ikwenza ukuthi ubambe izinto abantu abangayiboni, uzibambe wena njengezinto ezibonwayo, ngoba understand ukuthi lokho okubonwayo akuzange kuvele kokubonwayo kodwa kwavela kulokho okungabonwayo. So ukukholwa kwenza izinto ongaziboni ngamehlo enyama. Hallelujah. Ukukholwa kwenza izinto ongaziboni ngamehlo enyama kodwa kwelikamoya uzibona. Ngithini ekuseni? Ngithi ukukholwa kwenza ukuthi uyibone into thina singayiboni. Nanoma sikutshela ukuthi ayikho lento oyibonayo, ngoba wena uyayibona to the unseen world. Awuphazanyisi ukuthi uSmah uthi ayikho lento oyibonayo. Hallelujah. Omunye ngabuza ukuthi kanjani. Uma siya lapha ku 2 Corinthians 4 verse 13. Lithi sinawo lowo moya wokukholwa. As it is written that ngakho ngiyakhuluma. Hallelujah. Ngakholwa ngakho ngiyakhuluma. Awukwazi ukuthi ukholwe maqedana ungakhulumi, ngoba ukhuluma ukukholwa entweni ofuna ukuyibona. Njalo ke faith ukhuluma ukukholwa kufile ubona wena uphila singakuboni thina. Ama-views ethu awakuphazamisi wena muntu okholwa. Hallelujah. Ngakho ngiyakhuluma. Mawusukholwa lokhu ukuthi ngakholwa manje ngiyakhuluma, singakubiza ngokuthi speaking faith, whereby ukhuluma into oyifunayo noma ukhulume into oyidingayo, uxoxe ngayo, uzukhulume nange-existence yayo ingekho. Asikhulumi nge-existence yento ngoba isikhona sesiyibona. Ukukholwa kuthi ukhuluma ngento oyifunayo noma into oyidingayo, uyibize ngegama uxoxe ngayo, uzukhulume nge-existence yayo ingekho. Ngimdlalela ifaith. Ngifuna si-understand ukuthi faith iyini. Ngike ngezwa baba ukuthi umuntu owenza ibhanoyi uyalenza ibhanoyi alizame liphahla ke 10 times elizama ethundizisa phezulu. Akayeki ukuthi ngoba ngilizamile lokuqala ibhanoyi laphahlazeka, ngalizame lesibili laphahlazeka. Lokho akumqeda amandla, ngoba the original one alibona to the unseen world. Alizange liphahlaze kodwa lalihambela phezulu. Ifaith yakhe yenza ukuthi nanoma ngaphahlazeka zabo 10 but ikhona into engayibona to the unseen world. And lelo lalidizela phezulu, ngizozama lize lindizele phezulu, libe yilento engayibona. Ngizothi kwake kuke kwenzeka kwanento oyibonayo to the unseen world. Wazama ukuyenza, wazama ukuhlanganisa kwangahlangana, safika nama-views ethu sathatha. Uyabona ukuthi lokho kuzama yakulungi, uzugcina isithombe sesisuka
ngiyakholwa ngakho ngiyakhuluma nanoma ngisamile bangaluka will try again ngoba nginakho ngabona mina thuna angisini wena ngizokwenza kuze kufike to the existence asuyeke umsebenzi esinikwe wona impela kuyazama kuhluleka umuntu wefaith haleluya uzama nalesengekho themba khona haleluya athi ngoba ukukholwa kuza ngokuzwa continuously izwi likaNkulunkulu lokho engakuzwa mina lezi zima zinamandla okucisha iphimbo engalizwa ukukholwa nginakho kukwazi ukucisha imlilo engihamba kuyo so ngamafuphi nje singasho ukuthi ukukholwa kuphambana nama-natural laws ngoba wena usuke ungakhulumi njengezwe uma izwe likhuluma ifiye cause ifiye is by continuously hearing the negative things as if faith is by continuously hearing the word of God so uma lefiye abantu abakhuluma ngayo as by continuously hearing the negative things kwenzeka kuzaleka i-unbelief wathi kwaqala kwazaleka i-unbelief ukukholwa kuyaphela uma kuphela ukukholwa bese kusifiye ukuthi angeke ngisakwazi ukwenza lokhu ngenxa yokusaba haleluya ingakho phela kubalekile ukuthi njalo izwi likaNkulunkulu njalo sondle ngezwi likaNkulunkulu awenzela umuntu but wenzela ukuthi ngikhulisa lokukholwa ongaphakathi kimi ama-core values ethu as FPC faith izwi likaNkulunkulu lezi zinto ayishiyana haleluya enye into baba engitholile uma sifunda lapha kuRomans 8 ngithola ukuthi ifaith bazalwane ngayo we are able to please God hallelujah ngefaith yodwa we are able to please God uNkulunkulu asho ukuthi ngithokozile ngawe ngoba ebone ukukholwa kuwe so singasho ukuthi faith is a communication language between umuntu noNkulunkulu yindaba ngisho njalo asikhumbule phela ukuthi uNkulunkulu wethu ungumoya umuntu wokholwa ulanda izinto kwelikamoya haleluya so mawumuntu ukholwa izinto ezingabonwanga mawumuntu ukholwa izinto ezingabonwanga uthi usukholwa yizo bese uba nesiqiniseko sazo ngoba phela sokubuza nezwe lizokubuza wakholwa kangaka uma ukholwa into ungenaso isiqiniseko sayo dela mntakama ngeke uqhubeke nohambo uyakholwa yinto ube nesiqiniseko sayo ukuthi isikhona haleluya la sifunde khona sifunde ngo-Abraham nendodana yakhe u-Abraham lesifunde ngaye masibheka nje kancane ukuthi ubani sithola ukuthi u-Abraham uyiso wasungula isizwe samaJuda sakwa-Israyeli so u-Abraham lo kwakuyiyona ndoda eyayinokholo olukhulu futhi yayiqikelele ekwenzeni intando kaNkulunkulu masibheka igama lakho u-Abraham ngesiHebheru lalichaza ukuthi ubaba wesixuku ubaba weningi so u-Abraham before athole leli gama ekuqaleni wayebizwa ngo-Abraham lokho kuchaza ukuthi ubaba ophakanyisiwe haleluya so inkosi yayisiguqula igama lakhe u-Abraham waba u-Abraham njengesibonakaliso sesithembiso sesivumelwano sokuthi mina uNkulunkulu ngiyakukhumbula
wasuku Abrahama wazoba uAbraham ngenxa yesibonakaliso sesithembiso sesivumelwano uNkulunkulu asenza noAbraham. uAbrahama wayeshadelwe nomkakhe uSara, so bobabili babengenabo abantwana. Ekubeni nabo ukuthi bangabi nabo abantwana, masibheka lapha ngenhla safika isiprofetho kuAbraham ukuthi ngiyakwandisa inzalo yakho, ngiyikhulise isizwe esikhulu. And yet masifika la emva kweminyaka uAbraham noSara abanayo umntwana, kodwa igama kaAbraham alisawu Abraham. Ashintshwanga ukuthi yes ngithembisile, yadlula iminyaka angasifezanga isithembiso, kodwa igama lakhe alizange lizeshintshe. Wathi uAbrahama eseneminyaka ewu-99 uNkulunkulu wamkhumbuza ngesethembiso, waphinda futhi waqinisa isivumelwano sakhe noAbraham, ngoba uNkulunkulu akakhohlwa isethembiso sakhe. Yini ngithe ukukholwa kuza ngokuzwa continuously izwi likaNkulunkulu, ngoba kuke kube nezinye ikhathi ludinga khona ukuthi angeke ngiyobheka isithembiso awangithembisa sona, ngoba kuyiqiniso phela ukuthi sike sambuza ukuthi haya amandla engathi ayaphela, bese siyabuyela ukuyozwa ukuthi wawutheni uNkulunkulu. Wabuya uAbraham esena-99, wabuya uNkulunkulu wazomkhumbuzisa ngesithembiso, waphinde waqinisa isivumelwano. Lithi iBhayibheli emva konyaka indodana yabo Isaka yazalwa. Emva konyaka indodana yabo Isaka wazalwa. So la sifunda khona uNkulunkulu uvivinya uAbraham uthi kuye, Abraham, yena wathi ngilapha. Wathi uNkulunkulu, thatha manje indodana yakho eyodwa futhi oyithandayo uIsaka, bese uya naye ezweni laseMoriya, awunikele khona ngani, abe unikele okushisa entabeni engiza kukutshela yona. Ngicela sibambe la. uAbrahama wakhishwa kwathiwa kaye eMoriya eyonikela ngendodana yakhe. Uthi uNkulunkulu uyakufika unikele naye entabeni engiya kukukhombisa yona. Okokuqala wayengayazi uAbraham intaba ayeyonikela kuyona ngendodana yakhe. uAbrahama wathi esekendleleni watshela izinceku zakhe ukuthi hayi hlalani lapha, mina nomfana sisaya lapha ukuyokhuleka. Ngifuna sibambe lokho, kunento engiyithanda yesho uthi sisaya kokhuleka mina nomntwana, uthi kodwa sizobuya sizilile. Umuntu wenyama engabuza ukuthi Abrahama usho kanjani ukuthi sizobuya sizilile. Ekubeni ulizwe kahle izwi likaNkulunkulu ukuthi lithi hamba uye entabeni uyonikela ngaye akunikelo wokushisa. Ngehlo lethu vele Abrahama ngekabuye nendodana yakhe, kodwa umuntu okholwa simuzwa ethi sizobuya nomntwana size kini. Ubaba manje uqeda ukuthi akukho okungenzeka kuNkulunkulu, uthi our God is able. uNkulunkulu wethu namandla. Engathi uthi uAbrahama wahamba nendodana yakhe ephethe lelosi, ukuthi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu namandla, ngiyazi ukuthi our God is able. Lithi wanyuka nendodana yakhe, indodana yakhe yabona ukuthi hayibo baba, ngiyabona umlilo, ngiyayibona nezinkuni, kodwa imphivu ezokuhlatshela. Ngithanda impendulo kaAbraham, uthi uNkulunkulu uyakusibonela yena imvu yomhlatshelo. Haleluya. Mabefika entabeni uAbraham uyayibopha ingane yakhe, uyalakha i-altar, uyayibeka phezu kwenkuni. uAbrahama for sure wayebuhlungu enhlizweni yakhe, kuyingana inikezwe uNkulunkulu kunesethembiso uAbrahama
ukuthi my God is able. uNkulunkulu namandla okuvusa kwabafileyo. Ngoba isethembiso sakhe asiboni, asiphelelwa nayisikhathi. Into engiyitholile la, ngithola ukuthi we need to be strong in faith so that we can stand kuzona zonke izimo. Umuntu wefaith uba nesibindi. Uba nesibindi nalakho nathina sisikudabukela. Ukuthi uNkulunkulu bengaphupha bani. Akade kunguye nibe ngaye. Uthi my God is able. uNkulunkulu namandla okuvula omunye umnyango mayevala lona. Umuntu wokholwa akathusi ubala. Umuntu wokholwa uba nesibindi. Umuntu okholwa ungena la abanye abantu besaba khona ungena. But umuntu okholwa ungena aphumele ngale. Just like uDeborah. uDeborah, first of all, she was a woman. uDeborah. But by her faith in God, she successfully led Israel during a critical time. uDeborah wabizwa ukuthi alusha Israel ngesikhathi esimbi sezimpi. Uma uye lapha kumaJudges 4:3, abantwana bakaIsrael benze okubi kuNkulunkulu. uNkulunkulu wase ebanikela noma wathengisa ngabe esandleni sikaJabini inkosi yaseKhanani. Hallelujah. Emva kokufa kwenkosi uEhud. So uNkulunkulu ethengisa ngabo noma enikela ngabo. Babacindezela for 20 years. So uDeborah uvuswa ngaso leso sikhathi. Kuyiqiniso ukuthi kunento ethini. Mina njengomuntu wesifazane angilungele ukuhola. Ukuhola kulesikhathi lesi kudinga amadoda. Amadoda azimpi. Amadoda azi ukuthi maphumule kahlaselwa kumiwa kanjani phathwana. Ngifuna sibheke la. uDeborah, she was a judge, not a military person. uDeborah. But wakwazi ukubakhulula esandleni sikaSisera. uIsrael wakwazi ukuhlala ngokuthula for 40 years. Ngenxa yokukholwa kukaDeborah. Ekholwa izwi likaNkulunkulu. Ukuthi nanoma ngiyowesifazane, nanoma ngiyijaji, ngingayena umuntu wezimpi noma nolwazi ngazo. But I know ukuthi mase ngiswilizwi ngakholwa yilo ngenza accordingly. uNkulunkulu akukhangela kwenza. Ekulaleleni kwakhe izwi likaNkulunkulu, ekukholweni kwakhe uNkulunkulu, uIsrael wakwazi ukuthola ukuthula for 40 years. Okusho ukuthi zikhona izinto okwazi ukuzithola ngokulalela izwi bese uyalikholwa baba bese uyenza. Zikhona izinto okwazi ukuzithola. Uma sifunda lapha kuverse 16 kuwa noGenesis, siyathola ukuthi ithi ngelosini uma ifika kuAbraham, ithi njengalokho wenzile lokho, uNkulunkulu uthi ngiyakubusisa nokubusisa, ngandise ngisho inzalo yakho. uAbraham lezibusiso wazithola ngokukholwa uNkulunkulu. Ukuthi ngiyazi baba ukuthi ngiyonikela ngayo indodana yami. Nanoma nginganikela ngayo, ngiyakholwa nguwe ukuthi unamandla okuvusa kwabafileyo. Ngoba mina
uthi uNkulunkulu ngiyakubusisa nokukubusisa ngandise ngisho inzalo yakho. They are blessings or they are relents ofika kuwo noma ama-blessings owatholayo ngokukholwa uNkulunkulu ey'ntweni zonke, ukuthi nanoma babanganga-understand ukuthi lokhu-ke kwenzeka kanjani manje, but I have the picture in my mind yake ngiyibonile to the unseen world. uNkulunkulu wethu umoya. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu we-faith akastrugglishi, bakholwa izwi indlela ingekho, athi ohlabelela ngizokwethemba njalo, athi ngoba wena uyayazi indlela, nanoma mina ngangayazi indlela kodwa wena uyayazi indlela, ngoba wena yaziyo ngizokholwa njalo, ngizokwethemba nanoma ngingangena ngapha ngiyobabangula phambili, ngoba nguwazi indlela, imifanele ukudlula kuwo. Hallelujah. Siyobabangula phambili, ngizokwethemba njalo. Ngifuna sibheke lana ukuthi there are things esizitholayo uma uwumuntu okholwa. Hallelujah. Umfelokazi wathemba izwi lakhulunywa kuyena. U-Eliya mayefika kuye umfelokazi ucakasha inkuni. U-Eliya uyacela ukuphuziswa amanzi, uthi ngicela ungenzele neqebe lengwane. Uthi lo wesifazane angalutho, okukhona nje okwami nendodana yami, ukuba sidle bese siyafa. U-Eliya ukhuluma amazwi kumfelokazi, uthi yenzela mina kuqala andukuba kudle mina. Umfelokazi wabamba izwi wakholwa yilo. Engathi lo mfelokazi wayesha enhliziyweni yakhe ukuthi lowo umuntu kaNkulunkulu, engiyazi ukuthi akukho okungenzeke kokholwayo. Ifiyo yendlala neyokufa ayibanga namandla of ifaith yakhe lo wesifazane ayenayo. Ukube kwakuyithina namhlanje abantu bokholwa okuncane, ngangathi lo muntu udlala ngami, ngingamnikeza lokho okuncane sokudla nendodana yami sife, yena uzongimpela lokho enginakho. Umuntu okholwa wabamba izwi wathi ngiyazi ukuthi akukho okungenzeka kokholwayo, wenza njengalokhu izwi likhulume kuyena. Ekulaleleni izwi lithi iBhayibheli, uphiso lwempuphu aliphelanga, lithi namafutha wazanga asweleke ngenxa yani, ngenxa yokukholwa. Faith ayenayo yakwazi ukuchichimisa impuphu, yakwazi ukuchichimisa amafutha. Lokho okuncane ayenakho kwaphenduka kwabakhulu, ngoba akukho okungenzeki kokholwayo. U-Abrahama wezwa izwi, njengoba ngishilo ukuthi ukukholwa kuza ngokuzwa izwi continuously. So masiphinda sibheka izwi elafika ku-Abrahama, wakholwa yilo u-Abrahama. Masifunda kuGenesis 12 uthi uNkulunkulu ku-Abrahama aphuma ezweni lakini nasehlotsheni, athi Abrahama uzoyezweni mina engiyaka ukunikeza lona. Ngifuna sibheke la ukuthi u-Abrahama wathi uNkulunkulu esekhulumile, wakholwa yini izwi, wakholwa na uNkulunkulu, waqoqa ngokwakhe waphuma. Abrahama wayengenayo imephi yezwe ezomkhombisa indlela yakulo. Ifaith yakwazi ukulinda u-Abrahama, yamlindela ezweni angalazi wangena. Hallelujah. Umuntu wefaith akamquestion uNkulunkulu, uzwa izwi lakhe bese uyakholwa ngiyilo, bese uyenza accordingly. U-Abrahama engathi ngiyambona ehambe nazi leyakhona, ethi ngizokwethemba njalo,
ngoba uyayazi indlela. Nanomizwa yelona lanqabula kuyingonyama wayadlula khona uNkulunkulu ukuthi ngizokwethemba njalo ngoba uyayazi indlela. Hallelujah. There are things or there are people today abangafikanga noma abangafikile kwindawo uNkulunkulu athi abaye kuzo noma kwindawo uNkulunkulu abanikeza zona ngenxa yokuthi balizwa izwi baphuma ngalo ifaith bathi bekendleleni ifaith yabalahlekela. Mntaka baba ibumi ifaith ikulahlekela usendleleni angeke ukwazi ukuqhubeka nendlela. Lento kaAbraham engathiwa ngiyinikeza isihloko ngingasho ukuthi ifaith imap yethu. Faith is our map to izinto uNkulunkulu asinikeze zona. Imap ukuthi siya kwizinto uNkulunkulu asibekele zona. Hallelujah. Wahamba ehlane uAbraham emethemba uNkulunkulu ebambile izwi lokuthi phuma mina ngizokuyisa ezweni. Hallelujah. Hallelujah. Abantu bokukholwa nanoma ngangabe ngisayibona indlela manje ngizofohla kunjani ngoba ngilizwile izwi likhuluma nami. Nanoma bengasho abantu ukuthi wangena kuwo ubhekile ameva ngoba ngilizwile izwi lithi asiwele ngaphesheya ngizowela nje ngaphesheya. Hallelujah. Abanye yabaphelele ifaith bagcina sebehamba ngokwabo. Mabefika ehlane bafike ehlane bahluleke ukufike baqhume khona. Angithi ngishile eqaleni ngathi ngefaith we are able to please God. Uma laba sebelahle ifaith mabefika ehlane bafike bahluleke ukuqhuma. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu afike khona ehlana aqhuphuze angaphuma amanzi. Aqhuphuze angaphuma amanzi. Umuntu wefaith nanoma efike ehlane efika babehlane ngomnyaka wesigagadu komile kungekho lutho. Umuntu wefaith ufika aqhume ehlane. Athela isithelo. Baba uyandaweni la khona kuthiwa le ndawo yimfuna uNkulunkulu. Kade sasiplanta kule ndawo kulungi. Umuntu wefaith afika ukuthi nangikhona uNkulunkulu nanoma ngingaba khona ehlane ngabe umnyaka wesigagadu ngizofika ngiqhume khona ngithele isithelo. Livuka ibandla sekushiwo. Hallelujah. Ama-negative things ashiwa abantu awanawo amandla engqondweni yomuntu egcwele izwi likaNkulunkulu ukuthi yes ngizwile but ngizokwenza ngokukholwa. Bafikile abanye benza angazi noma beza ngoba bethanda indawo noma beza ngoba bebona iningi labantu kodwa mina ngize ngokukholwa ngoba umuntu uhamba ngakho ukukholwa. Ngize ngokukholwa ngiyophuma khona okwadule ngomnyaka wesigagadu. Hallelujah. uAbrahama kwathiwa ngoba ukwenzile lokho ngiyakwandisa inzalo yakho. Ngoba ufikile kule ndawo okwadule ngomnyaka wesigagadu wafika ngokukholwa. Ngiyafika mina ngiyiqhumisa imithombo yamanzi kwaziwa ukuthi komile kodwa wena uyakufika uqhuma uthela isithelo. Izinto zithola ngokukholwa.
bahluleke. Ngenxa yokukholwa okuncane, abantu bayekela imisebenzi uNkulunkulu abathembe ngayo. Abantu bayeka izinto uNkulunkulu ayethe abazenze. Ifear ya-overcome ifaith yabo. Bahluleka ukuma. Haleluya. Akekho umuntu osabayo ngami. Wonke umuntu uyasheka uma esabathiwa ngami. Badinga sebeyekela imisebenzi abanikezwe yona ngenxa yokukholwa okuncane. Kwadina kunemisebenzi eshiyilenga ngenxa yokuleka kwefaith. Abanye kunezinto uNkulunkulu enkulu esikhulume kubo. Lezo zinto badina bengazenzanga ngenxa yefear ya-overcome ifaith yabo. Kwamosheka. Even endlini kaNkulunkulu kunabantu uNkulunkulu akhuluma nabo. Umuntu angakwazi ukukholwa izwi likaNkulunkulu ukuthi nanoma ngazi baba ukuthi lento ishonzo ibeka kanjani. Athi kodwa ngiyakholwa nguwe ukuthi wena unamandla okwenza. Ngiyakholwa ukuthi wena you are able. Hallelujah. Ifaith yenza noma kunganzima kangakanani, but wenze lokho kwakhulunywa nawe, wenze lokho owanikezwa kona. Haleluya. Kwakunzima uAbraham yonikela ngengane yakhe. Ngisho ngane ezu-10 afika uNkulunkulu athi nikela nge-7. Kuba buhlungu ngathi ingane yakhe yodwa ayizeli yodwa. How much more wazi ukuthi yona yodwa inayo emhlabeni bese kuthiwa nikela ngayo. Kubisa umethemba uNkulunkulu. Haleluya. Uma sifunda lapha kwiZakha chapter 3 verse 5, ngizothi namhlanje themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngizothi kunganciki kokwakho uqonda. Just like uAbraham enzile, wathemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakhe ukuthi noma nganga-understand indlela osebenza ngayo, but angikile kokwakho uqonda. Ngoba kube wayencike kokwakho uqonda, wayengekenze njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ukube wayencike kokwakho uqonda, wayengena mkholwe uNkulunkulu. uAbraham usivezele eqaleni ukuthi wayengancikile kokwakho uqonda. Wayemthemba uJehova ngenhliziyo yakhe yonke. Uthi unamandla uNkulunkulu okuvusa kwabafileyo. 1, athi kuyinceku zakhe siyabuya sinomfana. 2, wayazi ukuthi nanoma lokho kungenzeka, kodwa ikhona into engizodilika nayo entabeni. Nanoma lokho kungenzeka, but angeke ngisuke lana ngingaphethe lutho. Umuntu wefaith uhleze lindele kuNkulunkulu. Uhleze lindele. uAbrahama waqaphela ukwenza njengokusho kaNkulunkulu. Abanye uNkulunkulu wakhuluma nabo, but bangaqaphela ukwenza njengokusho kwakhe. Haleluya. Abanye uNkulunkulu wakhuluma nabo, bangaqaphela ukwenza njengokusho kwakhe. uAbrahama wenza njengokusho kwakhe, kwandisa inzalo yakhe. Umfelokazi wabamba ukusho kwakhe, iphupha iphelanga namafutha wazangaphela. uDibhora wabamba ukusho kwakhe, wakholwa nguye. uIsrayeli wahlala ngokuthula for 40 years. Ngizothi namhlanje kuseni, ngizothi masibamba ukusho kwakhe, sakholwa nguye. Akukho kungeke kuze
sidonsa ngokukholwa. Bazalwane, kumele sazi ukuthi mukholwa uNkulunkulu to the point of no return, miracles are granted. Amen. Amen. Umukholwa uNkulunkulu to the point of no return, miracles ayenzeka. Uma sonke endlini singaba nokukholwa, siya kuNkulunkulu ngazwi linye, sibona ukuthi angangasenzela yini. Lesihlale esigwenena singangagwala nabantu. Uma singaba abantu bokukholwa, uma singaba abantu abezizwe likaNkulunkulu continuously, ukuze kwakhe ifaith yethu. Ngoba abantu abaholi baze baphelelwe ithemba ngenxa yethu bazalwane, ukuthi kodwa bakuyabona kule nto ethandazela yikho ukukholwa kwethu. Wathi waphakamisa izandla wamkela inkosi noma umsindisi empilweni yakho, ukukholwa ukuze ukwazi ukuhamba kuyadingeka. Akona umsebenzi wabaholi ukukholwa, akona umsebenzi wabaholi ukwenza umsebenzi. Yikho silindelekile ukuthi baba njengebandla esiyouth besiku-14 days siya kuNkulunkulu ngoba kunento esiyibonile to the unseen world edingeka ukuthi ifike kule rele besikuyo. Abantu bokukholwa asigcini ngokuzizwi la ngoba umfundisi eshumayela liphume isonto, uqhubeke nento zakho uzophinduliswa ngesonto. Okuphi ukukholwa kuzokwakheka, ukukholwa kwakhiwa izwi. Haleluya. Ngicela ubaba sondeleze ngaphambili egameni likaKristu Jesu. Thank you Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ukukholwa kwakhiwa yizwi olizwa njalo. Ukukholwa kwakhiwa yizwi olizwa njalo. Mhlawumbe uzoba senkonzweni njalo, like every day. Lokho kusho ukuthi ekhaya you need the word. Kusho ukuthi ekhaya you need to hear the word. Kusho ukuthi emsebenzini you need to live by the word. Kusho ukuthi noma kuthiwa ngilaphi fanele ngiphile ngalo izwi elibhaliwe phansi. Mhlawumbe ngangalizwa leli elikhulunyiwe, leli elishunyayelwayo befundisi, noma ngingakhona esontweni ngalolanga, noma ngingakhona every day, but ngiyalidinga izwi empilweni yami. Ilevel yezwi kumele ikhule ukuze ukukholwa kufike. Lithi iBhayibheli izwi alifundile lithi ukukholwa kuzwa ngokuzwa izwi olizwa njalo, ukuze bese kuyafika ukukholwa. uNkulunkulu usinikezile wonke ama-weapons and all the arsenals ukuthi sikwazi ukukhulisa ukukholwa kwethu. Usinikezile izwi lakhe, yilo eliyisikhali sethu, yilo esilwa ngalo izwi, nesikwazi ukuciba ngalo imicibisholo kaSathane. Yilo izwi elakukholwa, ukukholwa kuzosenza ukuthi sikwazi ukujikisa zonke izinto isitha esiziphonsa kithi. Ngifuna sithandaze bazalwane namhlanje emini egameni